Yo, guys, it's your boy, Pele, dog. You know, the cutest person in the room. Yeah, it's me, dog, okay? But first, I'm going to let the decision. Education is the key to success, guys. Damn, dog. You know, like this shit, yo. I'm never asking some say, please subscribe, guys, and like and comment and everything. You know what I'm saying? You feeling me, guys? You know, I like you, subscribe, dog. Subscribe. Sanibonani babukeli mina lo insizwe engqompela bengidlalela mina isikole siyathandwa ababukela ikite enye into ongayenza phandle kwesikole yabona manje ngiyikhengi yabona nsi nengwela ziphethe ingwela babukeli ngicela ni comment babukeli nisilikeele babukeli siyabonga. Sanibonani babukeli nikhuluma naye la uChama Boy babukeli. Ningakunaki konke lokho esikushilo babukeli. Isikole sibalekile. Niyezwa nani nabantu kuthiwa school is the key to success. Babukeli siyacela ni subscribe babukeli, ni like lapho, ni share nakwabanye siyabonga. Ngikhuluma nomgcebo ohlehlile lana bafethu ade ngikusho ngicela ngakunaki isikole bafethu sibalekile. Awube yilutho ngaphandle kwesikole ngicela subscribe lapho nisilike. Ayikho into ebaleke njengesikole, isikole sibalekile ningakunalo kade sikusho. Yabo nje nasesikoleni ngikhuluma manje singise super characteristic am super of Magodovas nemzobofonyas ngithi asizwe nje leso singisi leso siqinile. Ethu ke 360 lo bafethu bafethu lo kade sikunaka ekade sikusho ngakunaka kakhulu kodwa uShaka hayi yena wayexuba ngomhlabathi. Mina ngithi akubuye leso sikhathi bafethu ngiyabonga.